Ake sithathele lethuba siphinde silibingelele ababukeli kuphi nakuphi la nihleli khona nibukela nansi i-channel. Ngiyazi abanye basemsebenzini, abanye bayihlelele endlini, abanye bayibukele ebusuku, abanye bayibukele ekuseni. Noma isiphi isikhathi oyibukela ngaso siyakubingelela. Namhlanje kukhona udaba engifuna sikhulume ngalo olubaluleke ngendlela emangalisayo. Udaba lolu abantu abangalinaki eli-affectayo. Udaba engifuna sikhulume ngalo namhlanje udaba lokulungiswa kwegceke, ukulungiswa kwegceke. Ukulungiswa kwegceke kuyini, kusho ukuthini, kwenziwelani, lilungiswa kanjani igceke. Uma siphila into yokuqala efanele siyi-understand, wonke umuntu ophilayo unezitha. Umuntu ongenasitha munye kuphela engimaziyo emhlabeni, munye kuphela umuntu ekuthiwa nje anasitha, uhlanya. Ngoba akekho umuntu ozonda uhlanya. Impilo injengeground elisebholeni. Umuntu ongaphethe ibhola akamakwa, kodwa umuntu ophethe ibhola uyamakwa. Once umuntu obusy wenza izinto ezi-serious eziyaphambili, abantu they will always be there ukuthi bakumake empilweni. So kunento ke abantu uma kuthiwa bazokushaya, especially yokuthakatha, abayisebenzisayo, futhi uma ungayinaka leyo nto inga-affect into eziningi. Yilento yasegcekeni, igceke. Igceke uma uhlala kulona, kunabantu abathumela izilwane ebusuku ukuthi kulowa muzi loya angalungi. Uthole niwe ifamily kodwa akekho umuntu osebenzayo, mhlambe kusebenza umuntu oyedwa. Uthole niyifamily njalo niyasebenza kodwa i-unit alinayo. Izinto ezishaya lezi imndeni. Kuvamise ukuthi emndenini kuyoba khona nje umfana oyedwa noma abawu2 abazosho ukuthi badla ama-drugs, kwesinye isikhathi nishawo ukuthi ningazwani, kwesinye isikhathi nishawo ukuthi ningasebenzi, kwesinye isikhathi nishawo ukuthi imishado ingasebenzi, kwesinye isikhathi nishawo ukuthi izinto zenu zingalungi. Yini edala igceke noma ifamily i-attackeke? Kwesinye isikhathi kuyenzeka kube imsamo. Imsamo-ke kunabantu uthola ukuthi uzalo liyayona imsameni. Maliyona imsamo bese konakala izinto egcekeni. Abantu uthola ukuthi njalo kuhlale kuney'ngozi kuze kuthiwa ukhondolo. Abanye njalo kuhlale kukhona umuntu ofa ngesikhali. Abanye njalo kuhlale khona abantu abashadayo bayabuya emshadweni. Abanye njalo kuhlale khona izinto ezenzakalayo kodwa ziyaphindaphindeka emndenini. So sometimes kuyaba umsamo, uthola umsamo wenu wetshiwe. Sometimes kuyaba ilokhuzaneni uthola ukuthi nithakathiwe. Sometimes kuyaba ukuthi idalwa zona zinenkinga, mhlambe khona umsebenzi wawenzela omunye wangawuthola. So le misebenzi le uthola ukuthi uma niyenza lento igcina isinokushayisana kwezinto. So kubalulekile uma umuntu ephila ukuthi kube khona isikhathi la khona ubiza udokotela azokulungisela igceke. Uma ke udokotela elungisa igceke, number 1 into efanele udokotela yenze ukuthi a-check ukuthi egcekeni ayikho yini into mhlambe umuthi efakiwe noma isichitho esifakiwe noma yinto efakiwe. Al-check udokotela igceke. Akufunani ke udokotela umuntu angene kunomuthi emzini nomuntu azaphume engakwazi ukuthi awukhiphe. Sometimes uthi awona umuthi umuncu nje, ngisho lokudla mebekuthela vele kuyiphelele nje, kungaziwa lokuthi lokudla kuqedwa yini eyenza ukudla kusheshe kuphele kangaka. So kubalulekile ukuthi udokotela ali-check igceke ukuthi azikho yini izilwane, awukho yini umuncu, ayikho yini into efakiwe egcekeni lomuntu. That is number 1. Number 2, udokotela kufanele athi mesebenza igceke athathe idalwa zonke ayikhiphile ngaphandle, ayihlambulule, nezafa ngeengozi, nezafa kungekho right, nezafa inhlambuluko ingekho, akuhlambuluke ngaphandle, abese efaka idalwa seziclean egcekeni. Okwesithathu, igceke udokotela menzo olisebenza fanele alicuphe ukuthi umuntu othi a-attack kuleli gceke izinto zakhe zishayeke zibuyele kuyena. Okugcina udokotela igceke fanele aliqinise ukuthi kungabikho umuntu ke ongena nomuthi nongena nento egcekeni, especially njengoba kuzo December nizobe nenza imicimbi eminingi.
abanye benu niyongena onyakeni omusha awukwazi ukungena onyakeni omusha igceke lakho lingcolile awukwazi ukungena onyakeni omusha idala zakho ongazange wayilungisa awukwazi ukungena eminyakeni omusha into zakho ongakwazi ukuyihlanganisa ngoba njoba ubona nje isimo sinje ekhaya akushadwa abashada bayabuya anizwani kuyafiwa kwenzeka izinto something is wrong somewhere and lento uma i-wrong somewhere ingazange yasukunywa yalungiswa angeke ilungiseke umuntu-ke othi mina mprofethi yazi njengoba ukhuluma nje ungathi ukhuluma ngegcekela kwami ungathi ukhuluma ngesimo sami nguthisha ngiseyikweletini ngiyasebenza angiboni ngisebenzelaphi izinto zami azihlangani ngiphuma kanjani kunomuntu mhlambe la ekhaya ohleli somewhere obuzayo ukuthi njoba uyibala nje lento ngiphuma kanjani kuyona okay number 1 bengicela mina ukuthi wenze isikhathi uke uhlole uhlolo ungaya noma ikubani mofuna ukusebenzisa mina makuhlolwa ngike ngicela u500 rand umuntu uma ngaphandle ngicela ukuthi angenzele i-video call simhlolele ukuthi ungaphandle kweTheku koseThekwini angeza la ekhaya afike azo-check into zakhe mawufika ufika uphethe umhlabathi wasegcekeni ubaba ke mephuma eyakolungisa igceke kuyenzeka ngingaphumi mina ngithumela abafana kodwa umsebenzi siyawenza silungisa igceke sithatha 3 days nje ukuyilungisa ukuthi size egcekeni lakho sikunikeza izinto zoqala uchale ngayo ithambisa izinto ezikhona kuvuleka izinto ezikhona wonke umuntu bafowethu idalwa zakhe zaphiwa ukuthi zimuphe umcebo zivule inhlanhla emndenini kushadwe kulungiswe izinto kuphunyelele kodwa kunabantu abahlale njalo bezoma endleleni yakho and uma ungeke wenze lutho ngalokho uyogcina ukhala kube sengathi uthakathiwe kube sengathi uvaliwe ngoba noma ungathakathwa noma ungavalwa ekugcineni likhona usizo so ngiyacela ke kubona bonke abantu abanomzana abakhona mawunobaba wasekhaya mbiza azobuka le video check isimo sakwakho nawe check izikweletu check izinto ubone ukuthi khamba kanjani mawuthi uyangidinga ke ukuthi sikulungisele igceke nansi number ngishiphe kakhulu mawu around Durban kuba u10000 mongaphandle kweTheku kuba u15000 siyalungisa siyafika senza yonke lento nje siyalichecka siliclean silungisa imsamo sokhiphe sibabuyise kahle siliqinise silicuphe igceke lakho ukwazi na ukuthi uphile ku right shawke isimusi igceke lakho li right kuqhuma imshado kuqhuma yonke into mozoba nomcimbi ngoba abantu bafika bephethe izinto siyacuphela usifonela usicele ukuthi ngicela nizongilungisela igceke ngizoba nomcimbi omkhulu ozokuhlanganisa abantu abaningi angifuni abantu bafike nemithi kwenzeka izinto kugcina kwenzeka izingozi nani fana nokuthi nje wenza umshado ungazange weza kumuntu onjengami wenza umcimbi ungazange wenza umuntu onjengami kuzogcola abantu abahlukene egcekeni lakho igceke lakho longazange lasetshenzwe ebusuku leyo nto ayenziwa sithinte kule number sikulungisele uNkulunkulu akubusise god bless you amen